kakhulu mamlady D ukuthi uzidetox izinso, right? Because izinso izona eziklina igazi, okay? Ngoba again ngiphinde kusona isibindi uma ukudla sesihlazulile kahle ukudla okunye kuyegazini angithi ngithe okunye kuya kwinyongo eya eswini kuya kwindle uzoyikhipha ngokuthoiletha. Alright, lokho okuyegazini from isibindi kuya kwizinso kuze izinso zihambe zivove ukuthi okupho okuright okupho ongekho right mase kuyakhipha. So uyabona lezi zitho zontathu ziyasebenzisana, isibindi, izinso nalokuhamba khona indle, ngoba izona izitho zakho kakhulu lezo ezikusizayo ukuthi ukwazi uklina isystem yakho ukuthi ukwazi ukuthi udetox, right? Now ekudetoxeni ke la mamlady D akumele wena wenze into too much ngoba isystem yakho iyakwazi ukuzenzela. Kuphela wena supporta isystem yakho, hayi kodwa ukuthi wenze angathi isystem yakho uqala phansi yonke into. Uyazi isystem yakho njengoba uDecember ifana nani, fana nokuthi unalomuzi omuhle mamlady D kodwa wagcwala izivakashi abantu abaningi kade begcwele umuhle unjalo umuzi wakho ugcina sungcolile kunento ezifile kunjani njani ngoba ade kugcwele abantu abaningi. Ngeke ke manje umuzi uthi hayi ngiyawuwisa lo muzi ngoba ungcolile, cha, uyawuklina wena step by step, uvula amawindi, ushintsha umbhede, uwasho carpet njalo njalo. So nawe ke kumzimba wakho lo umuzi wakho omuhle yenze njalo, akufanele ukuthi uqale wenza into too much. Qala kancane kahle, okay? Ushintshe into ezincane la because nako ukwenza noma yini too much mamlady D igcina sekuyingozi kuwona umzimba wakho. Ngicela ungikhulumele nabangani bami emahostela. Lento yokuphalaza njalo bekhipha inyongo kuthiwa ivani ibuye ngamawala kuba usakwazi manje ukuhlala ungayikhiphi. Ungabi general, ngicela ubatshele ngoba athi umuntu akusavumi, yabo manje ivane ibabe manje uyikhipha ngathi zonke insuku. Umuntu uye nesikali yoshona ezayo. Yeah, manje inkinga yawo zonke insuku mamlady D ukuthi khumbula ukuthi nyonge le njengoba ngishilo yakhiwa isibindi. So wena uma uyikhipha kakhulu then umzimba wakho uzothuka noma yini masuyenze kakhulu mamlady D, ngoba even naku ukudayetha njengoba nje kade udla kakhulu masuthi hayi manje angidli lutho ngiyastava ngiyafasta, konke lokho kuzostress kuzohlukumeza umzimba wakho masuyathuka. Ngesikhathi umzimba ke suthukile awusenzi intando yakho, so wenza wona ukuzisave wona ngoba ubona ngathi hey kuyaliwa la, kade kudliwa kubuswa khona manje kukuhle manje akusena lutho zilth, okusho ukuthi mina ngenze njani angakusagaya ukudla angikusave ukudla lo ngaphakathi ngoba manje nako akusekho ukudla kusho ukuthi kuyahlushekwa. Thola wena usuyadayetha manje kade udla kakhulu ngoDecember kodwa ulose ubonto ngimile nje endaweni eyodwa, is because wenze too much opposite umzimba wakho, kanti yonke into ifake kancane ukuze umzimba wakho urelax, because noma yini ozoyenza emzimbeni wakho wayenza kakhulu umzimba wakho uyastresseka, okay, uyahlukumezeka. So wena umzimba uhlukumezeka wenze njani? Unyusa ihormone lokuthiwa icortisol, iyafana ke leyo hormone nenge-stress. So umzimba uzowenza noma yini yokuvikela leso simo. If wena bokuwukudla usheshe wakhipha ngaleso sikhathi umzimba uzowenza noma yini yokuvikela lokho kudla, awusaluzi ke wena iweight, umzimba usuyakuvikela lokho kudla usuyakuvalela. Uzothi udla ama-fruit kuphela ukuthi ubone hawo angiluzi nje iweight ngidla fiber kuphela njalo njalo, kanti wena usuke wenza kakhulu lokho kwenzayo. Cha manje ngoJanuary angiphela ngoJanuary umuntu usenze opposite, ngamaholiday udle kakhulu yonke into manje suthi angisadli lutho ngiyafasta manje na or sengidla once a day, ngesikhathi sudla once a day sudla kakhulu, yonke le nto inkinga. Even notshwala mamlady D kunomuntu obekade ephuza kakhulu kade ku December usezothi manje ngiyayeka, same time nako ngeke ukukusize lokho because nomzimba wakho uzongena kwi situation esibiza ngokuthi i-withdrawal. Ngesikhathi wena kade uphuze kakhulu utshwala ngoDecember manje sokuJanuary uthi sengiyawuyeka, umzimba uzothuka ngoba manje kade usujwayele lokho, yebo ku wrong but manje usuzojuka umzimba wakho suyaqhela suyaqhaqhazela wena suba nenkinga zokujuluka, kanti umzimba wakho sune withdrawal manje ukuthi sowenze into eyi-opposite kakhulu kuloko kade ukwenza. So noma yini ozoyenza as part njengoba sizoke sitshela abalaleli ngokuthi yini inhlobo zokudetoxa, kusebenzise kahle ungasheshi
ukuthi lonto uyifake kwi-system yakho. Abanye bake bathi Mama Lady D ngidla ifiber kuphela, angidli inyama, ngidli lutho. Yebo i-good fiber ngobani izoklina AP system, kule system zoyi3 izoklina indle ukuthi ayihambe. But the minute usuyisebenzisa kakhulu na ifiber suzoqunjelwa manje eswini ube nomoya, is because isisu sakho sesithukile ngoba wenze i-opposite too quickly. So yonke into step by step until irafage izoba rough kuwena.